Ungizwe umlando wamchunu ntomba simdabelanga samqoma ngoba simthanda ivuma vumane evunyokele semeleko bangisho bhamo ivumile umthatho obulala insizwa zalingena izulu mfana gadla kozami into kuyakwazi ukuvika. Niyabona abakhona ukuthi bayasiphaphela nje emavidiyweni umiyane wani nje wathi ulapha. Phambi ukuthi kuyinsizwa kuyinsizwa lo miyane lo. Eh baba ivideo baba ibambe. Hayi. Hayi bakithi hayi. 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 Yazi ngiyaqala ukubona umuntu avela agqilazeke same time. Bahamba bawudelela u3 seconds beneSminoff. Wagqilazeka kwaphela nyango quality. Uyena mawusethi uhamba uhambe egqilaza hambe egqilaza hambe egqilaza. Gqilazekile manje. Ngabe wawenzani? Yithi sisuke lenyanga ungabi indaba zalutho. Ilinye fuseke enyangeni ungabi indaba zalutho. Ngibize ngejumping castle ungabi indaba zalutho. Hawu ngibone mina nami sengihudula imbuzi lapha ayihudayo. Sekhala manje. Awu siyabingelela emndenini komkhize. Cha ngizobingelela ngibingelela kubaba nomama abazalela insizwa okuyiyona insizwa ela ekhaya mangabe nizile kahle mama nawe baba nigcina sikwazi ukuthi igiyo zenu zibonakala. Njengoba silapha nje impela hayi siyazi amagalelo lensizwa sathokoza kakhulu ukuyibona ukuthi iyakhile umuzi kayise. Sizothi impela lensizwa hayi impela iqhubeke nemisebenzi emihle nje. Ayiqhubeke nemisebenzi emihle nje iye phambili. Ukuhlanganisa abantu ekhaya kukuhle kuyinto enhle kakhulu. Lokho amakhekhe kangeni ke khona impela cha impela nami same WhatsApp group angikwazi ukuthi happy birthday to. Ayi ayi ngeke sishayekile lapha. Kanza kwethu kunabaculi abaningi abakhona lapha kukhona ke uMambuselaphi eke nizombona kanza kwethu lindelani nje kusazoba mnandi kakhulu. Ukhona futhi ngibona insizwe ekhona lapha ngibona umjabulisi lapha. Ukhona ngibonile umjabulisi. Ngibona umfoka ngithi uMasondela. Ngibona iSminoff isikhona. Ehe. Awu akisho utshwala ubaba uNkulunkulu wami. Rabiza intandokazi yakhe. Ukhule kakhulu mfowethu siyabonga. Indoda ke noma ungagqama kanjani ezweni wenzeni wenzeni kodwa umfana wakithi ngoba uganiwe nje. Hayu. Hayi into enhle kabi leyo. Bangakanani babe bedunusa wonke umhlaba lona kodwa asibazi bogonqelwa ubani emsamo kuze kudidwaniswe kuthiwa kwenziwe njani kuthiwa akahlale lo udade wabo. Ubudoda ayibolobo wakho umuzi kayehlo gano. Ganono madoda. Yeah, ziyakhala manje. Awuzakhala ngempela madoda zakhala ngempela shayela umacingwane ihlombe bakwethu.